Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel lethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba laphana ezinkundleni zokuxhumana. Umculi kaMaskandi uluve laphana wengane zakwethu uzwakalise kungenami ngabaculi abasenza yena asaphila ubafanise nezimbongolo laphana wengane zakwethu. Ukube ngokusobala ukuthi uma uzwa lapho khona sengazuthi uyena oculayo wobheka ngaphandle ukuthi kubhaliwe ukuthi featuring Luve. Thina ngalokhu makhulu yesidedele iclip uzwe laphana uLuve eziphawulela. Siyi-channel ehamba phambili siyabonga. Ake ngiqalela. Akukho right. Akungiphathi kahle. Nenyoni ngeke uyichutha amaphiko isandiza. Uyilinda ifo uzoyichutha. Mina ngakwela misayidi bafana nezimbongolo. Badla igazi lami ngisaphila. Uyabona baningi abantu bengifonela bethi awusizwa ingoma ethi ecula usibanibani khona na. Ngisuke kungekho. Ngithi mina ubobheka i-album ngemumva. Mawuzwa nje kukhona okusaluvanyana. Uthatha i-album ubheke ukuthi kubhaliwe featuring Luve. Mangabhalwanga ukuthi featuring Luve wazi ukuthi i-scam leso. Mangabhalwanga ukuthi featuring Luve wazi ukuthi umlingisi loyo. Ukulingisa uLuve akukhulisa uMaskandi.